Bingelele ma-comrade nonke lezobe nilalele khona le video. Ngiyathemba niyaphila. Ngicela sikhulekele nanku poison wale ndoda ekuthiwa uKhumalo. Siyacela usiyeke. Siyacela mfowethu usiyeke. uMK akuwona wakho owabantu. Asiyanga kuwona ngoba silandela wena sikwazi. Asinayo nehistory yakho kwezepolitiki. Laba sebekufumbathisa imali Khumalo. Stika kubona usiyeke thina. Cela la ukhona uzolela khona le video yami. Ngiyaphinda sikwazi Khumalo. Nakwipolitiki azange sikubone. Siyeke siqhubeke nombutho wethu. Sila ngoba sasilandela umsholozi sazi imisebenzi yakhe kaMsholozi. Wena sazi lutho lwakho. Qhubeka ke udle la udla khona igwinya lakho. Ungasifaki thina. Ma comrade ningadidiziswa uKhumalo. Akahamba oshona njengoJay Sibhekilini. Angeke siphathe u17 dini uthala lo muntu kaBaba. Acela uzophatha thina. La ekhona akahambe. Mayithanda mbele kaGogo. Asinankinga kaKhumalo simazi. Akangafuni simazi ngenkani. Asizikulandela la sizanga kuyena size kuMK. Futhi ngoba sibona umuntu besebenzela abantu umsholozi. Akaze asebenzele umuntu uKhumalo. I thank you. Uqhubeka kumajola mina ngizokhuluma ngizothandaza umthandazo oqonde ngqo kuBaba mkhulu namadoda angaphakathi. Asingacimezike la hamba izwe silibele ukucimeza. Sengiyathandaza singacimezi. uNkulunkulu onongoloza, uNkulunkulu ongelekejane. Siyabonga nanku umbutho weMK uzokhulula abantu. Sibonga nosomabhizinisi umsebenzi omuhle kangaka. Bazothi bephaphama 17 kusasa basibone sesihamba ngetruck enhle kangaka. Sebeyetetezela othalala abantu bakaBaba kaGogo. Awuphuli umbutho weMK awuye phambili. Sesithandazela nalabafundisi ke abango17 abajoyina uMK. Asibafuni 17 la sifuna unongolozo ongelekejane imini. Amen. Ngikubingelele ngani wethu la kuhambe kwafinyelela khona lo mbuzo. Mangabe uyaqala ukuba nathi ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Lapha besiphethe ubaba uNdlela umfundisi weMK. Dankie, siyabonga.